Ngalisukela i-red flag ngilibona. Hey wemadoda, yabona lento leyo kuyiphatha kahle uze uyiphathe kahle kakhulu kuze kweqe. Ibe nomngozana yabo, ibe nobudanger obuncane lapho. Yabona ngikhule ngilentombazane ethi ngifuna ukuthi ngifunde, ngisebenze, ngiyimele and then ngizobe sengithola the one umaqondana. Ake ngafunda ngasebenza. Hayibo nanti ikhalenda selihlangana umaqondana ngimtholi. Hey manje sekufana nomuntu oshaya ama piece job ngiphuma komunye zizame sijole ubone ukuthi umuntu hayi cha umuntu yena akekho serious lapho unephakade lakhe somewhere. Hey ngiphume ngishaya istaff ngoba ngiyashesha phela nami ukushaya istaff mase ngibona ukuthi hayi cha la asiporomi ngihambe ngiyothola omunye. Nakhona uthola ukuthi hayi umuntu uze ngama intentions are wrong akusekho mnandi emjolweni akasangifuni useyangighosta. Hayibo ngaze ngafika ku40 ngifana nje nomuntu olinde iKFC eBuildit. Ngaze ngabona ukuthi yabona le ndaba yothando cha into engekho ke indaba yothando. Ngabona ukuthi yabona le ndaba ukuthi ngicabanga ukuthi lapho ngizoshada ngibe nomnyeni wami nabantwana sengizozala kanjani sengiyivodlozi ngina 40 umuphi umntwana engisazomitha nje ngoba phela sengineyinkinga nama complications there and there ngizomitha kanjani sengineyinkinga. Ngiyadlala ama-40 years anisiwona amavodlozi. Ake ngivelane ngiyifocusele-ke manje empilweni yami. Ngiyifocusele empilweni yami ngikhohliwe izinto eziningi. I am focusing on my happiness. Uyalazi lolo daba mangabe uhlule umjolo mangabe usukulesi stage sokuthi uba motivational speaker yabona ukuthi mabu umuntu wesifazane you deserve your own happiness. Iqonda ukuthini happiness? Isho ukuthini happiness? Bese ngiyilo muntu ke understand ama status wami it's all about happiness. Ntontoni. Hayibo ngisakulo happiness mode ke kube khona ke omunye ubhuti engihlangana naye kwenye yama meetings yabona ama meetings ahulumeni lo ophethe manje understand lo bhuti ke comrade lokuqina lokuqala lokugcina yabona ngihlangane nale comrade ke hayi comrade exchange ama number because sasikhuluma nje kukhona leso sizana khona si exchange ama number. Hayi comrade inokungibingelela there and there lingifonela ngishaya ama video calls there and there but akusinto eliyenza ukuthi sihamba ngolayini ukuthi ngiyakufonela namhlanje nakusasa natantoni lizongifonela nje namhlanje phinde lingifonele mhlawumbe next week. Ayike uleadership wami usengibiza ngobaby manje. Hayibo ngama calls inyana lawa akazasho ukuthi uyangithanda akazangishele. Phela mina ngiyi-80s bakwethu niyazi ukuthi thina ama-80s sisalindele ukushela ukuthi insizwa ayikhulume ayivula umlomo asiwo thina ama-2000 ukuthi wangibiza ngobaby sesiyathandana. Mengathi yebo it means sesiyathandana. Mina ngisalinda ukuthi avule umlomo. Hayibo athi leadership uyangihlolela yini wena uqhamuka kuphi usafuna ngishele awubona ukuthi ngi-interested. Ngambuza umbuzo ukuthi uyangithanda ungithandani ayi waqhephuka uleadership athi ingakho nizohlala ningenamadoda ama-80s ama-2000 ayagxuma ayahlala. Ayi kuhlekwe yona lonto ke leyo. Ayike sho leadership ke aqale phansi ke manje uleadership abona ukuthi yabona ngidila nestiluli la ngidila neskirpot into zakudala ama-80s abantu abasabambelele ekutheni kumele indoda ishikile ingishele. Ayi uleadership aqaleke manje asichaze istory sakhe ukuthi hey mfethu mina nginabantwana abawu5. Hayibo unabantwana abawu5 komama abahlukene. Una 40 something years naye unabantwana abawu5 komama abahlukene. Cabanga masuthi uyayibheka lento lesho ukuthi understand ukuthi uba kanjani nomama neyingane ezu5 komama abahlukene kodwa ke we listen we don't judge yabona. Ayi uleadership asibeke istory sakhe asibeke futhi mangabe sibeke istory sakhe asibeke zizwakala ukuthi manje usese stageini la ukuthi usefuna umuntu azobambisana naye empilweni maseke athenga umuzi aqoqa izingane zakhe ezu5 bahlale ndawonye akasafuna umuntu omncane mhlawumbe osafuna ukuzala naye usezalile yena ukhathele nje indaba yokuqoshulwa istationary
ukuthi nangomunye uma wengane uyafona la uthi ingane kushoda othukhwaya, nangomunye uthi ingane ilahla isicathulo esisodwa kufunala isicathulo esikoleni, nangomunye uyagraduate baba kuzomela ugibela iflight uye eCape Town, ubhukhe ihhotela uzohlala uze la eCape Town uzongraduateisa. Nazi inkinga ziningi, wathi nje yena usekhathele ukuzala, ufuna umuntu naye right naye osemdala kuhlanganwe abe indle yakho okugugela kuqhutshekwe nempilo kuye phambili. Nami ngisizweke le story sika leadership ukuthi ngathi siyazwakala, yabona ukuthi ama-intentions wakhe ukufuna unkosikazi kushadwe kuye kuyinto ey'ningi. Uthi yena usekhathele empilweni akasafune iy'nto ey'ningi, usefuna unkosikazi. Finish and clar. Ngisizweke mina story sika leadership-ke. Ngicela ukukutshela ukuthi into yethu is so dry, it's like isivumelene ukuthi this is what leadership wants. He wants a wife. Nami ngifuna uhusband. Kuvunyelwane kanjalo-ke. Understand indaba yethu bengekho ukuthi mhlawumbe sokhiphana sambe siyobukana emahlweni and sibe nesikhathi ukuthi sakhe uthando. Wathi leadership into zey'ngane lezo. Nami ngabona ukuthi yabona lento yangidlula ebusheni, ngilokhu ngibhizi ngibamba ama-piece job, manje sengifuna ukukhava lesiya sikhathi lesekumele ngabe ngadlula kusona. Angenza izinto zabantu abadala-ke manje abano-40 okuwukuthi kuyavunyelwana kwakhiwa umuzi kuhlalwa ndawonye. Ake uleadership angitshela ukuthi hayi vele nami laphayana ama-comrade khona into azongihlanganisela yona, ngizobe sengiyakwazi ukuthi ngikushade lapho sambe siyobhala enkantolo, ngithenga umuzi, siqoqa abantwana, sihlale endlini, sikhulise iy'ngane zethu. Usho iy'ngane zakhe njalo lezo eziwu-5 ey'qhamuka omama abawu-5 abahlukene. Uthi sihlale endlini sikhulise iy'ngane zethu, cause mina ingane anginayo futhi nawe useshile ukuthi akasafune ingane, akayiboni nje ethenga iphempasi empilweni yakhe again. Ake ngempela bafethu uleadership qhu izinto zihlangane athenga umuzi ema-suburbs, akawuthenganga cash njalo, ukhokhela i-installment. Ahlanganisa iy'ngane zakhe zo-5 zonke sezilanga phansi kwerufu, ayitshela ukuthi lalelani lana-ke ngane zami, la kukhala isicathulo samaweni. Esho mina phela sekungumina manje umakoyo, mina umama wekhaya, mina unkosikazi. La kukhala isicathulo samawenu, nizomlalela, nizomhlonipha futhi. Angifuni ingane ezongitshela ukuthi mina ini uma ntontoni ini la isemzini wami, nizolalela unkosikazi wami. Hey bo, sekumele ngifunde-ke manje ukuba umama into engakaze ngibe yona. Angikaze mina ngibe nomntwana, angikaze ngibe umama, angazi ukuthi ama-rules abekwa kanjani endlini. Hayi siyabonga ku-ChatGPT ukuthi nje ngangivela ngithapha istory nama-issues enginey'ngane nawo ngiwabhale lapha ngithi ngitshela isolution, angitshela umntwana abantu ukuthi kumele ngiyisolve kanjani le y'nkinga lezi. Akudlalwa-ke bafethu laphayana ka-stepmother, akudlalwa, kuyasetshenzwa, kuyaliwa, ziyaku-challenge iy'ngane zakweminye imizi. Ningezwa abantu bethi iy'ngane zendoda yami, iy'ngane zami, okay ezakho-ke kodwa-ke hayi akudlalwa laphayana, ziyaku-challenge iy'ngane zendoda. Ngiyakutshela mina ngazi ukuthi ezinye omabazwe emakhaya bayithumile ukuthi akeni imi-challenge kanje. Ngicela ukunitshela ukuthi lapho indoda yami ayiphanti nomuntu phansi, iphanti izishishilize ngekhanda phansi. Mina impilo yami sekukuya emsebenzini ngibuye ngizobe i-stepmother la endlini. Indaba yothando, mangase ungibuza ukuthi uthando lalukuphi kulo mshado, angeke ngikwazi ukuphendula ukuthi uthando lalukuphi. Ngangike ngiyibuze ngithi kanti umshado into enje, mina uthando angikaze ngili-experience. Ngangitshela ukuthi uthando ngizoli-experience sengisemshadweni because angizange ngali-experience emjolweni, because umuntu wami wangitshela waba straightforward ukuthi yena ufuna ukwakhiwe umuzi. Nanku-ke umuzi usowakhiwe, sengifuna uthando phela. Ungitshela ukuthi yeyi emshadweni kunje wentombazane, kunje emshadweni. Hayi yabona nje mina lento yokuthi ngifile ngathi umshado usumthwalo, usumsebenzi. Phela mina I'm not used to lento le, angikho used. Mina I'm used ukuthi okwami ngiyaphuma ngama-Fridays ngihambe ngiyohlala abangani bami, ngidle ijoy, ngidle life. Naku manje sekumele ngizothethisa iy'ngane ezeqayo ey'phuma ngamawindi ziye emadodeni.
Ake bafethu indoda yami is hustling. Okay, mina I'm educated, ngiyasebenza vele ngino 9 to 5 wami oshisa bhe ovuthayo. Into engangitshelanga ngayo ke, engangitshela ngayo nokuthi mina nendoda we are married out of community of property. Okwami, okwakhe. Ungabe nje udido uthando, udidwe ukuthi umuntu uthenga izokusha. Mase wena uhamba uyomnikeza ifa lakho, uyomnikeza imali oyisebenzele kanzima because awazi lo mshado lo uthi uyofika phi. Ziningi inkinga emshadweni. Yabona nje mina vele ngokubuka kwami umshado nje unama complications wakhona, understand? Ngize ngifile ngathi thina igenge yamanje asidalelwanga wona umshado. However ke angikhulumi negative ngomshado. Ikhona imishado ephumelelayo, amadoda asuke ne-intention ukuthi afunane emshadweni, nabafazi abasuke bene-intention. Bakhona obaba bakwazi ukuthandana namakhosikazi wabo, bakwazi ukuhlanganisa umndeni, baqoqa umndeni, babe ne-direction ngokuthi bafuna ukuya kuphi ngempilo yabo. Mina eyami indoda eyayine-direction ukuthi ifuna ukukhulisa iy'ngane zayo, ayikazi ibe ne-direction yokuthi ifuna ukuthi kufudumale kube mnandi sithandane. Cha, ukuthi mina ngahluleka ukulalela ekuqaleni ukuthi indoda i-direction yayo kwakukhulisa iy'ngane zayo emzini owodwa. So ke mina lapho ngangizobe i-accessory nje ukuthi ngikhulise le y'ngane. So mina angizange ngayisebenzisa indlebe ngaba nesineke sokulalela ukuthi eyami indoda yayifunani. Ngenile ke manje. Ngenile kulomshado. Nansi singqovu iringi igcwele umuno bakithi suka lapha iyoshaya lapha isandla sitakwazi ngisho nokugoba. Ake kuthekse njalo indoda yami connections bayo emsebenzini abasahambi kahle. Lo muntu obekuyena obemkhiphela imisebenzi there and there usenyukile ke manje position, usekwi-position enkulu, sekungena omunye umuntu. Niyazi ukuthi mengena omunye umuntu esikhundleni unabantu bakhe afuna ukuthi badle, udlisa bakhe abantu, not abantu abafice bedla vele. Ufika nje necrew yakhe. Ayindoda yami ishwebe kanjalo ke. Ayisakwazi ukukhokhela ibond, iqashuluze izama kodwa nje kucaca ukuthi cha ibond ayisakhokheleki, iyahluleka manje indoda. Nayo ihustling yinhle yimbi. Yabo lento ukuthi I am my own boss ifune ngathi ngakufica ubalansile, understand? Ubalansile, ungathembeli emsebenzini lo ozenikezwa wona omunye umuntu. Engathi ungakube nomunye umsebenzi ongenisa income even if awuthola ngithenda. Engathi ungakubalance kanjalo manje empilweni, understand lento? Angazi noma uyayiqonda yini. Sho ukuthi ke indoda yami ke manje ukuthi connection sebeshintshile, izinto yishintshile, kuyiqumbe phansi yaqale yagoloza. Niyayazi inhliziyo yendoda ukuthi inzima kanjani to let go. Ngithi mina happy asithengiseni lo muzi kusase early, uthengise lo muzi kusase early, ungaze ube blacklisted nani sheshisa umuntu wami. Hey indoda ibe nenkani ithi hayi khona lekuhlangana khona lo muntu uyangilungisela. Yayi wena phaphama sithothobala, lo muntu lo wakho ule phezulu manje esicongweni, sebembekele akasene ndaba nobhuti udolisele emuva uthi ziboneleni. Kuthe indoda la isiphaphama khona isizama ukuthengisa umuzi, kwasho ukuthi ibhenki ke sele urepossessa kumuzi by that time. Ayike ziwumeke manje emthumeni, naku sesistakile nezingane ezu5. Kumele kwenziwe njani ke manje? Izingane ibuyele komabazo noma kumele kwenziwe njani? Indoda yami iqhamuke nenye suggestion ithi mkama ngisho uyangithanda nami ngiyakuthanda, asakadivosana kwamanje sisandawonye. Kunganjani? Ngine site ngangiyithengile le site. Kunganjani le site lena ngikuphe yona, ngikuphe phi njengosheleni? Mhlawumbe ungangikhokhela okuncane lo ufuna ungikhokhela kona ungibooste ngakho. And then isite leyo sihambe siye kumaloya sibhale ngisayine phansi ukuthi ngiyayibuyisela egameni lakho le site. And then emva kwaloko because wena imali unayo, amandla okwakha unawo, wakho umuzi ozokwazi ukuthi uaccommodate wena nami nezingane zethu ezu5. Kuyothi mhlawumbe mangabe senginamandla, because this is just a minor setback. Kuyothi mangabe senginamandla ngiyobe sengiyakwazi ukuthi ngithenge omunye umuzi. Mhlawumbe lo muzi wakho ungawuthengisa noma ungarentisa ngawo, it's up to you. Ake bakwethu ngiyibona into eshiwe indoda ukuthi indoda ihlakaniphile, ikhuluma iqiniso, iright lento eyikhulumayo. Ngicela ukunitshela ukuthi ngivumelana nayo indoda.
Ayingempela kuyiwe emaloyeni asayinwe amaphepha indoda ibuyisela indawo kumina. Yabona le ndawo indawo esemakhosini, understand low vibe. Ibuyisela indawo kumina ukuthi ngaqala ukwakha ngeke izingixoshe emzini kanjani, understand. Indawo yasemakhosini indawo ohamba uyobekwa yona enkosini. Ubekwe emakhosini angitshela ukuthi hayi there is no paperwork, I don't have paperwork because indaba obekwayo kuzona la emakhosini, but that's why ngifuna sisayine emaloyeni ukuthi ngiyakunikeza le ndawo ngokusemthethweni. Yize le ndawo kuyindawo esemakhosini kodwa isi-well developed, sekunemigaqo nje isi-develophiwe kahle, kusasikho emakhaya. Sekunemizi emihle yakhiwe, iy'thabathaba zangempela. Ayinto zokudlala, abantu bangalana bayakha sterek, bayakha straight. Ake bafethu, ngiqaleke manje ngakho isithabathaba somuzi. Umuzi ozo-accommodate ushaqe isipani sey'ngane zale ndoda. Ayingempela ngiwakhe umuzi uyishaqeke ingane, simuve ini, si-happy family. Iy'ngane azazi konke lokhu, yonke le arrangement yami nobabwazo aziyazi ukuze yikhululeke zifile at home, zingabi nalento ukuthi hayi umuzi we-stepmother lo. Ngangifuna ukuthi yifile at home because iyona ndlela engangiyithanda ngakhona indoda yami, understand. Sihlaleke manje, indoda yami ayisekho under pressure kakhulu ukuthi kumele ihasilishe kakhulu because ikhokhela ibond. Isiyahasilisha nje lokho kunormal njengobaba wekhaya ukuthi ngesikhathi sokubuya ekhaya ntambama iyabuya ize ekhaya, and isiyakwazi ukuthi nginikeze isikhathi, isiyakwazi nokuthi inikeze iy'ngane zayo isikhathi. Sesiyakwazi nje ukuthi sike sihambe siye edamini la ngasendaweni, sifike sihlale phansi sishaye ipicnic, siphume nezinja zethu sifunza nama-grapes, kube impilo emnandi enormali yomndeni. It's when I've experienced ukuthi ngathi sekuyahlangana, ngathi sekumnandi, ngathi uthando lwayo le ndoda sengiyalibona, yabona, sengiyalifila, sengiyayifila i-direction yale ndoda, understand. Ngaqala manje ngayihizwa imfudumalo yokuba umama, because sometimes mangabe mama ngamasonto ey'nkonzweni asiziqhenyi go ukuthi ume sisibanibani, kodwa nje endlini yabona nje le praise oyithole esontweni ukuthi umama banibani, endlini awubutholi ubumnandi umane uchoma ngegama lokuthi ngunkosikazi ubanibani, yabona uswenkile ufaka iqhoksi ring ingaka, kodwa uyazi ukuthi endlini lobu mnandi obudingayo abukho, suhlalela status. Hake kwangikhokhela-ke nami ngahlala noma kungekho sekho mnandi, kodwa at the end ngagcine sengiwutholile kumvuzo, ngathola umvuzo omkhulu, nga-experience uthando lendoda, nga-experience nami sengiba-enjoya labantwana nabazukulu bakhona, kwasekunanabazukulu-ke bakwethu. Sengithanda ukuthi ngiba-enjoy, yabo, sengizwa lo mfudumalonyana, sengizwa nje lo comfort, yayibona loo nto leyo. Hey, kanti inkinga ima isazoqala, yabo, la sengithi sekumnandi zonke izinto iphembekile, inkinga imazi zoqala. Kufike ubhuti wendoda yami, ufike uhamba namaphoyisa, angazi noma amaphoyisa abangani bakhe yini, uthi yena ufuna ukuzongena emzini wakhe. Ngithi mina skis, ufuna ukuzongena emzini kabani? Athi ufuna ukuzongena emzini wakhe, uhamba nabaphoyisa, nje yambona ngazi ukuthi udakiwe kancane noma kwenza kanjani. Athi yena ufuna ukuzongena emzini wakhe, isite yakhe lena, akhiphe iphepha lasebukhosini, isite yakhe. Nami ngikhiphe iphepha lokuthi le ndoda le yanginikeza le site, yena akhiphe iphepha lasebukhosini ukuthi uyena owabekwa la, uyena owathengela inkosi ugolokho, wakhipha imali yokubekwa, uyena owathenga inyama kosiwa, wabekwa la endaweni. Baqonda ukuthini ukuthi intontoni, baqonda ukuthini ukuthi isite yabo le, because bona babeka umuzi wabo esayithini yakhe, usefuna isite yakhe-ke manje yena. Ayibo, indoda yami ngibuze kwenzakalani manje? Indoda yami nomfowabo bathi mfowethu angisho wangithengisela le site, manje ufuna ukuthini? Angisho ngakukhokhela mina isite, wathi isite uyangithengisela. Athi umfowabo kubhalwe kuphi webhuti uthi ngakuthengisela le site? Kubhalwe kuphi? Mina ngiyazi lento okhuluma ngayo, asikaze sithengiselane, kubhalwe kuphi? Angicela ukukutshela kube impikiswane-ke aze hamba ebhenki, lo wami umnyeni ahamba aye ebhenki, afike aprinte out istatement semali ephumayo kwaku-10,000, uphuma uya kumfowabo. Athi umfowabo, bhuti ngiyawubona u-10,000,
manje kusho ukuthini lo ukuthi wanginika u10,000 what if wawungikhokhela iy'koloto zami zakudala kubhalwe kuphi ukuthi mina ngakuthengisela le site angikaze mina ngikuthengisele le site uyabona ama-site alaphayana sethengisa o100,000 o200,000 but by the time ubhuti wakhe be-exchange kwakukudala indawo ingekho developed wamthengisela ngo10,000 umfowabo. Ake ngibona ukuthi yabona akusiyona indaba engingayithulela le kuzomela ukuthi ngisukume because angeke ngiloku ngilinde le ndoda yami ngithi yona izosolva udaba layo nobhuti wayo. Le ndaba umini umuntu ozoluza ngakhumuza omkhulu kabi la. Ayike indaba ngiyithathe ngiyise ecourt ngiyise enkantolo. Let me remind you ukuthi le ndawo le yakhiwe endaweni enenkosi but abantu sekuyibona basikela abantu ama-site endaweni zabo bathengisela umuntu athengisekela umuntu i-site endaweni yami sekune situation ekanjalo ngithathe mina lo daba ngilise kuphi ngilise enkantolo ukuthi nangu nginomuntu because ubhuti wakhona ubesenokufika afike nabangani bakhe hlapha abangani abawo20 bafike lana basibangela umsindo bathi asiphume emagcekeni asiphume esayithini yakhe bafika abangani bahlale bazohlala nathi weekend yonke babange umsindo bafike nje yabona bezosithusela bezosabisa bamoshe nje babange chaos in such a way that ingane sayithatha okwesikhashana sayisa koma wabo while we are trying to solve le matter le. Ngibiza amaphoyisa nani uthola ukuthi amaphoyisa abangani bakhe laba angazi ubribile lo madakwana noma uwenze njani kodwa uthola ukuthi labantu ababoshwa. Ngahamba ke manje ngenkantolo sengifuna iprotection against lo bhuti nabangani bakhe ukuthi basitoshwe ukuzwa emzini wami ngifuna nokuthi udaba lakhona lusolveke ngokwenkantolo ukuthi mina according to me umuzi lo owami nendawo ngayinikezwe indoda yami iproblem ukuthi ke sekuthenini indoda yami ibanga indawo nobhuti wayo ayimangabe ngenkantolo ke inkantolo ikhiphe isinqumo sokuthi akubukwe ukuthi ubhuti njobe ethi indawo yakhe le wagcina nini ukuthi ayisebenzise wayegcine nini ukuthi ayisebenzise wayegcine nini nje ukuza kuyona le ndawo ayimangabe kwenziwa ucwaningo ukuthola ukuthi ubhuti westophile ubhuti ukuza lana kwase kuza ubhuti wakhe wafike wabiyela right after he made that payment kanjani wabiyela indawo noma ukuzobhusha kuzocentwa kwakuyena ubhuti ofika bhushe abingelele omakhelwane wabeka nomkhukhu waqasha nomuntu usahlala kulomkhukhu yabona nje kuyena umuntu obhizi nomakhelwane kuyena umuntu obhizi endaweni. Inkantolo ke yathatha isinqumo sokuthi because ubhuti lo uyaproducer iphepha elivela ebukhosini kuzocela ukuthi ubhuti wakhe babe nesivumelwane yokuthi kube nesettlement ekhona ukuthi uyambhaya out endaweni uyamkhokhela imali yokuthi umbhaya out endaweni but mina as the house owner I am safe. Ubhuti akafuna ukuthi ubhuti wakhe akumelanga ukuthi abonakale eduzane nomuzi wami akumelanga ukuthi angiharase into edingakalayo ukuthi yena nomfowabo bakhokhelane. Inkantolo ke yayikhipha iamount esettlement umfowabo ekumele ukuthi akhokhele ubhuti wakhe kwasayinwa phansi and everything was documented. Ayike mina ngicabanga ukuthi inkinga iphelile ngithi ayike everything is sorted ilife iyaqhubeka impilo iyaqhubeka kanti angazi ukuthi inkinga imayiqala itrouble ima izoqala. Ayike ngisemsebenzini kufika amaphoyisa azongixhakathisa amaphoyisa ngiyaboshwa. Hayibo ngiboshelwani manje ngiboshelwani intoni into engiboshelwa yona kuthiwa mina ngiharase ingane yendoda yami eyodwa ingane yesilisa nginyukubezile ngihlukumezile ngokwenkonzo yekamera ingane yesilisa ngayibamba into zayo ngayibamba amaphasela ayo ingane yomuntu wesilisa. Hayi ngiyabanjwa ke Nkosi yami ngithi hayibo kodwa Nkosi yami ngathi nginobaba wayo enesiqopholozo esingaka sengizoyenzani mina into yengane encane kanje.
ayibona kamaphoyisa kuthiwa abafazi abafana nawe abakhohlakele. Seyangithuka manje amaphoyisa bothi awuzali kanti ufuna ukuhlumeza ingane zamanye amadoda. Kwakunkosikazi Nguni oshada indoda enengane eziwu5. Delela amaphoyisa akhuluma amaphoyisa ngomlomo wawo akathuli. Amaphoyisa ayangikhikha nalana ngiyakhahlelwa Nkosi yami. Hayibo, cela ukukutshela ukuthi ngihambe-ke manje ngesitoksini. Ngisasesitoksini sengingena elinye icala futhi kuthiwa akusiyona yona yodwa lengane yendoda engenzile, ngizenze zabababili, ngihlukumeza izingane ezimbili zendoda. Hayibo, nanti icala liqina, icala ngingalazi. Senginamacala-ke manje okunyukubeza izingane. Uyabona, ngangithi ngizoya kwi-bail, kwakuzofundwa kwakuyilanga lami lokuthi ngihambe ngiyovela enkantolo for i-bail. Kanti ngizothi mangabe ngiyovela for i-bail kuvela udaba lokuthi sekunecala elinye futhi elenzakele, i-bail yami ikhanselwe kanjalo. Ngisejele kanjalo, isinqandamathe sami leso sesithi hayi-ke mfethu, mangabe kuwukuthi uhlukumeze zami izingane, ngiyakuthanda ukukuthanda impela, ngiyafuna ukulwa nawe, ngilwisane nawe. Kodwa uqonda ukuthini mntakwethu? Uqonda ukuthi mina ngijikele izingane zami, against wena. Ngijikele izingane zami mina against wena. Angeke ngikwazi mntakwethu, sishadile impela up until inkantolo ithi wena ulenzanga icala, you are on your own. But okwamanje mina I will support my kids ezihlukumezekile. I will choose my own kids. Nawe mengabe kuthiwa unezakhe izingane, ngabe uya-understand ukuthi isimo engidlula kusona njengomzali. Uyayibona mfethu lezami izingane, uya-understand ukuthi ngihlezi ngehla ngenyuka, ngiwa nazo, ngivuka, ngivuthuka, ngivuthuka nalezi izingane. Kodwa manje wena masungitshela ukuthi ufuna ngime nawe, ngiya-understand, mina ngibakholelwa lento abayishoyo. Kodwa manje I will support my own kids. Yasho indoda yangishiya indoda. Hayibo, yangishiya indoda ngingasazi ukuthi ngizokhala kuphi, ngizothi webani asabele kubani, because that was my husband. Uyena muntu obekade ngiduduze ezinkingeni zami, uyena muntu ade ngilala eceleni kwakhe, uyena muntu obeyinjabulo yami, uyena muntu obeyi-everything yami. Uke waba in a relationship, uthola ukuthi umndeni wakho uphelele, uyiyona yonke into, awusasiboni isidingo sokuthi uphume uye ngaphandle ube nabangani. Ubone ngathi abangani nje bayi-waste of time, bakumoshela isikhathi. You are so focused kumkhwenyana wakho nezingane zenu eziwu5. Mina ngangithi indoda iyadlala, ngangitshela ukuthi indoda isazobuya izongivakashela ejele ingilethele ogwayi, because kudingeka lo gwayi la, kukhuluma ogwayi, kufuna lo gwayi. Lapho indoda ayizange iyakwenza lokho. Ngangithi noma ngiyayifonela ivelane idrophe ucingo noma ingithuke. Ithi kwakumele ngikubone kwasekuqaleni ukuthi wena wawuyi-red flag. Wena ngathi nje ngisathi nje ngiyakuthanda, wena wavelane waketch ama-feelings. Wawuketcha ama-feelings based on what? What exactly did you catch? Waketcha ukuthi ngithe ngiyakuthanda, ngingakayibonakalisi ukuthi ngiyakuthanda, wena usukhetshile, sekuwena owenza ama-follow-ups. Sokuwena manje ongilandela ngemuva. Ngicela ukukutshela ukuthi indoda yangisho indoda. Ngabona ukuthi okay, mntana abantu, ukuze ube ready ukuyilwa lempi, phuma endodeni, ufocus on yourself. Khohlwa ile ndoda, ukhohlwe na everything. Lifike ilanga lecala, lifika nje sengivushiwe, ngivuthiwe. Akudlala ukuthi kade usebenza kahle ema-ofisini unezandla ezifresh, ususe stoksini manje uboshiwe into ongayazi. Ayilifike ilanga lokuqula kwecala, siqaleke manje ukuqula kwecala. Hayi ingane ivelane itafaze ngokuthi uma uthe angithi, kanti nobaba naye uthe angithi, kusho uma nobaba ukuthi angithi. Bambusisa ukuthi wakubamba kanjani u-stepmother lo, athi akangibambanga, uma benobaba bathe angithi. Ake inkantolo ilichitha icala for lama charges for both kids. Bathola indlela bokuthi izingane bayikhulumisa iqiniso, zombili izingane kutholakala ukuthi hayamanga zithunyiwe ukuthi kwenziwe lento, abukho ubufakazi, lichithwe kanjalo icala. Ila kwangicacela khona ukuthi lesiqopholozi se-red flag lami elaba i-red flag from eqaleni
besiyiplanile yonke lento nobhuti wayo ukuthi ngikhishwe mina laphayana endlini ngasatshiswa ngangaphuma endlini ukuze bona basale badle umuzi. Ngasatshiswa ngangaphuma endlini ngaya enkantolo, ngazenza ukleva ngaya enkantolo, bangisabisa ngegebengu nakhona ngalwa. Manje sebengisabisa ngecala, understand, bangivulela icala elingekho ukuze nje bangifakele istress noma ngejele noma kwenzakala kanjani bathole indawo bawudle umuzi wami. Once a red flag, always a red flag. Uyibalekele i-red flag, ubaleke ngeenyawo zombili. Kushubile la ngaphandle mfazi. Umhlaba ukudinga ukuthi uvulile amehlo ungasiwa ubhayizane. Umhlaba ukudinga uqaphele. Hayi ngoba kudlalwa la. Sidila nogabadiya, sihlangene nezingwenya. Mangabe umfazi aliqaqeka ikhanda, iba ingwenya nawe. Shelela ibe ingwenya eyingwenyeni. Ungabe umfazi orobhekayo, umfazi nje oyisimathane nje, umfazi omathile, umfazi orojwa kalula. Qaphela ibuke into. Amadoda, they are so creative. Ba-creative ngalendlela yokuthi bangena ngawo wonke ama-engela, bangenza nanoma yini. So be very, very smart mangabe usaphila kulo mhlaba, usathanda ukuthi ube nendoda. Be very, very smart, uqaphele ngokukhulu ukucophelela lokhu. Ngizosibeka lapho-ke isitori sethu sanamhlanje. Wait a minute. Ngikhohlela nokunitshela ukuthi ngathi ngibuye ejele ngabakhipha out bonke labantu. Zathi ziyakhala ingane thina uma wethu besinomdlalwane nawe siyakuthanda sizokwe ngathi yani konyoko nina phumani kimina. Ngakhipha out kwasani ngathengisa umuzi wami, owami lo muzi kubhalwe phansi. Ngathengisa umuzi wami, ngahamba ngayopholisa inhloko yami, ngayithengela iflat, ngaqanda apha enhloko, ngathenga iflat, ngahamba ngayoyihlalela ngedwa ngikhathele. Kungishukile mina ukuba umfazi kulo yamuzi, ngikhulisa izingane eziwu5 ingakaze ngikhulise neyodwa. Ngabona ukuthi hayi cha bengaphansi kwengcindezi ukuthi nje sometimes siyakuprioritize ukuthi nginendoda siyakuprioritize kakhulu, uzuyikhohle ukuthi ubani, ukuthi udeserve ini egameni lokuthi nje ufuna ukuthi ngishadile, nginomndeni, ngineringi, ngume sisibani. Ngizosibeka lapho-ke isitori sethu, nginichazela ukuthi nje bese ngiyi-happy afterwards, sengiyihlalela. Isiyolala ibone ney'tori ney'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.